Hawu. Ubhizi la uyaklina. Ngisazama into ezongikhipha busy nje, hey. Manje awusho uphi uyihlo pho? Hayi lo, ugcina ephumile nje, ushone ngala ngimazi uyaphi. Hey, yazi bethe ukhona. Cause ungitshelile nje wathi namhlanje ukhona, shuthi usamwe nje la eduze. Yabo. Noma mhlawumbe uyokhalisa umndeni wakwaMkhize. Hey bo. Yewe usizwile isihluku esenzekile laphayana. Hey Nkosi yami, ingane ebeyizilungele kanjani Nkosi yami engeyizonda imoto. Sengaze kufe amalunga awu-5 onke pho. Nabazali ngaphezulu. Hey ngeke. Hayibo, cabanga. Leza ingane leziyana sizosala noba. Cause iyabonakala nje yonke lento ukuthi inesandla somuntu phakathi. Uyabona-ke lapho ngivumelana nawe impela futhi umphakathi usola yena lo. Uba yena lo. Ubaba Mbumbulu phela kuthiwa ingane yakhe yaxabana nale yakaMkhize wathi nakuMkhize alibambe lingashoni. Hey, ungaphinde ulisho-ke lelo. Yabo mina angiyithambayithembi nhlobo. Yabo nje njengoba ngizwana naye manje. Ngizwana naye for i-protection ngoba hayi. Engiyafisa ukwazi umama ukuthi yini angawabona ama-true colours ale ndoda le. Ngiyasola ukuthi ibona lobu tshwala lobo obudala yonke lento ukuthi angaboni. Awu, naze nakhuluma bo. Hawu hawu. Mnganami kanti ukhona. Eyi. Eyi mina ngisaphuzi nokushonela la. Eyi, nami ngavele ngaguqukelwa yisisu nje ngenye indlela ngisaphuthuma endlini. Lalela, qhubeka wena ungenzi isilima. Liyoshona ilanga. Hayi. Hayi hayi, wa mngani wami ngiyaxolisa mina mpintshami. Yabona. Uyabona uma uxolisa ngempela. Uzongisalela la, mina ngisaphuma ngisahamba. Into ozoyenza uzolalela yonke into ebayishoyo bese uyangibukela ukuthi kwenzakalani la. Mengibuya uyacula siyezwana? Hayi meqhubeka ke phela ugoloza. Angivele ngenza amaningi. Hayi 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 ungakhulumi kabili khululeka ngathi ngikhona. Sithanda sami, njengoba bengishilo, uyabona le office kubhizi ngendlela eyisimangaliso. Ehhe, buka baby, yabo into eyenzakalayo la. Oh, mana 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 ngizokufonela baby, nansi client. Ngizokufonela manje. Ya ngizobuyela kuwena. Hayibo. Uphi le muntu? Udlule phi le muntu? Oh yeah. Yela Willy baby. Awuyihamba kanjani la? Hola, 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 my bro. Yabona mfethu lento yakho ungifonela njalo izosixabanisa mfethu. Mfethu, yalo mjidi uphethe umagqabule nengathi uyishaya ngokugwaza wena. Ufuna ukugwaza mina? Ngibamba kanjalo. Asigcwale kuyona. Hey. Ngizwa kuthiwa uphethe umbeso nondoda ufuna ukugwaza mina. Ufuna ukugwaza mina wena? Mina mese angikaze ngiphathe mese mina. Eh uphethe. Angikaze ngiphathe mese mina. Unamanga uphethe. But uyapha angaze. Na uyabo? Na yini le? Yini le? Oh mana lokhu akusikumese lona. Wona umbese yini? I-key holder lena ukuthi ngivule endlini nami ngingene. Akuwona umese lo. Yabona mfowethu uyofa ngempela ngelinye ilanga. Aqondile. Hey mana ke wo. Ngizofa ngibulawa isibhamu. Yeah. Bafana bami mina mengizobulala umuntu noma ngifuna ukubulala angisiphathi mina isikhali. Ngilinda nje kushona ilanga bese ngidibana nani. Ngizonikhombisa nje. Mshaye noma ngowani ushadise nenje. Hey hey hey, wenzani? Hamba hamba la. Hawu. Wenzani lezi ngane manje? Hawu, sibangade Jesu, wena udlulephi wena? Uma ukuthi uphethe lento oyiphethe mfethu, awopha uzile ukuzokhadla mina. Hayi. Lalela ke owejojo. Wena you just a small boy, umfana omncane. Ngeke ngize ngisebenzise imithi yami engaka ngigadlana nawe. Wena ngavele nje ngikudlisa ushevu 99 ungayisoli ngisho kancane. Buka phela mfethu, ma ukuthi ilento eyenzeke mayelana nasekuseni mfethu. Bezidlala nje laphana wemngane angitshele mina. Ya, phela wena wathatha yini amancoko? Hawu. Man. Kanti kukhona enikushilo ongihlebele nitheni? Hayi mnganami, besimane nje thina siyincokolela nje wena mnganami. Hey yabona nje. Usaqhubeka ungenza isilima. Phela nginizwile nina. Nithe angazi mina kaMkhize nginesandla kanjani njani. Hawu mnganami. Angikho lapho. Lalela. Kunokomfana engihlangane nakho lapho. Kwangikhiphela isabhamu. And ngisinyanya kabi isibhamu. Ngifuna ukusoconga yena la. Ngizomungqongqisa. Hayibo, mnganami uzomsoconga kanjani pho? Jojo. Akukuningi nje ngami. Uyabona izinto zembhulelo, yimeqo namadliso okwamathwasa la. Asafufusa asafika egemini. Mina ngidila nokufa. Awu awu Jesu awungeke mnganami. Kuyobasiza nabo labafana ukuthi balibambe lingashoni ngoba lashona. Ngizokwenza nje. Yibo baba. Buka uba umamncane uthenge umuzi omusha sha eBhalitho. I'm so excited. Phela zethu indaba ezimnandi impela ke nje lezo. Awu. Baba, ungathi awuneme nje indaba. Yazi abanye abantu ba selfish. Lo muntu lo bengikhula naye zolo lokhu sigijima emjondolo, ngigijima naye. Kwiqiqi usethenga imizi eBhalethu. Uyazi ukwenzani izilima lokhu umuntu yaphumelela ngathi akanangqondo la. Ha man. Hawu, kodwa baba. Hayi usorry. Ngane yami mina nginestilezi yabona. Yabona umuntu uzosebenza i-overtime namhlanje. Ngeke ngathi wami umsebenzi usuphelile ngishiye. Hayibo.